Nginibingelele emakhosini. Nganzethongo, uyazi kuye kuze umuntu kuwena, kanti loyo muntu loyo uthi uzomlapha, kanti yena uzosiza wena. Ngifuna ukubonga nje ngoba mkwanazi ungisize ngesikhathi kade ngingakwazi ngiyisize mina. Bancane-ke mina abantu abaye bavumbuke njengabantu abagqamayo empilweni yami. Ngizama ukuthini? Zincane iy'ngane zethongo ezinendaba nokugobela bazo. Okusuke kubalulekile ukuhamba phambili yilo esuka kuzela. It's like a business transaction uma ngakubeka ngaleyo ndlela. Kodwa mkwanazi ungikhombise ekade ngingayilindele. Ngiyabonga kakhulu Dlozi. Inkulumo yakho ingakhile ngenxa yokuthi futhi ngifuna ukuyitshela ogobela. Phatha kahle umuntu ukuthi uyamlapha kusho lutho. Kusazomdinga ngoba sonke siyadingana sabantu. And yebo, nathi ogobela siyadinga ukuthi sibe nabantu esikwazi basikhanselishe noma sikhulume nabo ngoba sabantu. Iphutha sifuna ukubeka yonke into ukuthi ihamba ngendlela. Kanti uyadinga ukuthi umuntu akubonise even though ukwazi ukubona physically and spiritually. Ngibonga kakhulu Dlozi. Engifisa ukukhuluma ngako namhlanje. Cha, hhayi ngoba ngenzima liyangixhopha leli layitheli la. Engifuna ukukhuluma ngako ngiyacela. Ngane zethongo. Umkhulukazi Mulo, ngicela ningamfonini nicele iy'ngcabo zenhlanhla. Okambi nicele inkanyamba, umoya wenkanyamba noma wenkosazana. Noma umoya wani. Ngifonele ucele ulungiselela imoya yakini. Makhosi. Uma unga-understand ukuthi abantu bakini bona baphethe impilo yakho, ngeke wasoze-understand. Lezo ngcabo zenhlanhla osuke uzifuna, ugcaba bani? Uma ugcaba, even uma kuthiwa uyaqina, usugcabe idlozi lakho. Uyangizwa? Hhayi wena. Awuzibuzi ngani ukuthi lo muntu ophana ngey'ngcabo zenhlanhla uyithathephi le nhlanhla engaka azohambe inika wonke umuntu mahhala nje. Ngithi mahhala ngoba inhlanhla into eyedlozi. Uyithathaphi le akwazi ukuhamba eyinika abanye abantu? Angifuni ukuthi ngithi kubi uthole iy'ngcabo zenhlanhla, kodwa ngithi kubi ngoba uzalwe nenhlanhla. Bheka phela ukuthi ibanjwe yini inhlanhla yakho. Yini eyikhubazile ukuthi iy'dlozi zakho ungakuniki lo odayile kona? Yini eyi-blockage lapho? Sometimes the simplest way iyona esizayo. Kodwa abantu mase sebegijimela ey'gubhu lezi ngingafuni ney'ngcabo zenhlanhla. Ayikho inhlanhla oyithola emhlabeni ngaphandle kwalena yabantu bakini ngoba le ngcabo eniyifunayo nale mimoya engawe yakini eniyifunayo yenkanyama engeke niyithole kumina. Cha, kufanele ngilisho iqiniso, ngeke niyithole ngempela kumina ngoba ayikho, angiyifuni futhi. Ngiyangizwa? Ekufanele uzibuze kona ukuthi idlozi lami ngililungiselela kanjani, ngilisiza kanjani, kubambephi ngoba lezi ngcabo zenhlanhla ngesikhathi kunika lo muntu usuke ethatha iy'nhlanhla zesizukulwane sakho. Khona indlela yokuzenza ngaleyo ndlela. Mase kuba khona indlela la elocate khona iy'poki eminye imimoya ukuthi ikulungiselele ngoba wena uhlole ukulungiselela ezakini iy'dalwa. So lokhu kungenza ngifuna ukuthinte udaba lamanzi amnyama ngoba ngathi ulwazi ngawo alukho and imibuzo ethinta amanzi amnyama akakhulumi. Okunye ngiyacela, yekani ukuhlaba iy'mbuzi, nihlabele iy'ngane eziphuphumile iy'mbuzi, kodwa awukaze umhlabele umkhulu
ozala ubaba wakho noma umkhulu ozala umkhulu wakho imbuzi. Uzobanga ulaka labaphansi. Musani ukudlala abantu abagangayo online. Akwenziwa njalo. Makhosi amakhulu.